isikhathi ke imzuzu ithi ayibeka abashumi abili ke 21 minutes ishayile ihora lokuqala usahleli no Voice of zikaNtuli la kwa FM 9.1 ngamsana noKhanyi lapho sithi ke kuqhakaza ezethu izingoma konke okubalulekileyo ukuthi ukuqhakazile sihleleke nayo ke insizwa la namhlanje ngempela kuduma ngemali usechazileyo ukuthi ke indoda ephuma lapha ke ngempela ke lapha yake ngwavuma uphume ngwavuma kumele ukuthi angithi obonjeni angithi indaba engizazile lesiswazi yabo ngalazi siwenze ibhoda nje lapho swazi awu madoda ya ngiyanisaba ke mina ke umuntu angandlalisi kabi nize ngicasuke bawushaya amakhambi kodwa niyangixaka nilokhu nishaya njalo umuthi nalo kuvethe lumise kabi madoda hayi leyo phela ayikhulumeli leyo hayi asishiye kanjalo so ke ndoda ungene nini la emculweni ngiqale ngo2014 so yakubamba isingaki le i-album leyi ngokuqala ngo2014 ngakhipha i-demo enengoma eziwu6 nje yadlalwa kodwa thola exposure kahle hayi yadlala kodwa ke noma engayitholanga kanje kahle ngokuphelele kodwa ke hayi ngase ngithi ke lo ngo29 lo 2021 ngase ngikhiphe ke manje full album. Alright. So ke njobe ikhiphile le full album ke ngempela uyirize ngaphansi kwecompany thizeni noma ngaphansi kwecompany yakho? Hayi ngirize nje ngaphansi kwami umthenga ngaphansi kwami. Alright. So ke ingoma uthe zingaki? Ziwu12. Ziwu12. Le ngoma uyicompose kanjani? Uyiphuphe kusukulele noma ingoma obheka inkingo ohlangabezana nazo noma ulile ukuthi uzwali wentombi uqamba kanjani lezi ngoma? Ingoma nje ngicamba ukuthi ngibuke nje into eyenzekala ezweni. Njengoba wenzekile ukuthini nje wenzile ukuthini nje sekumele ingoma la. Ingoma hayi vele ikhona isebhaliwe nje phansi kusho ukuthi ngibhenge ngestudio nje ukuthi ngoba sekhona album siyoyithola ngoma ethi ukuthini. Hayi ngade niyithola impela Cha phela into eyikhohlakala le umlando nje obhalwe nje uthisha bayazi ukuthi ngela bafundisa ingane lefana le. Hayi bonakele kakhulu. So ke la ngesikhathi ke lesi esikuso sokuvete emculweni nilemali kangakanani lezi? Ngoba sikhona ukuthi simakethe kahle umsebenzi wethu sisenze imicimbi into ezikanjalo kuyavaleleka yonke into singasazi ukuthi mele senze njani. Sekuthi vele sipromote online noma uyabona online. Sathi ngisawukutshela i-technology angidayilwe lo. I-technology ukuthi lokho hamba uye abantu ihlale ekhaya nje ucofocofo nje hawu ingoma sekumatumbi. Sekumatumbi. Yeah, kunjalo. Yeah, so ke mngani wami ke ngoba isikhathi sethu ke naso sisipintsha ngalendlela ukuthi i-interview yethu ibe short. Kwamanje seyizatholakala kimi. Kwamanje sitholakala ku-CD kuphela. Ku-CD kuphela ku YouTube, online stores ayitholakala. Online stores ikhona ngiyitholakala ntathu. Okay, khuluma nathi ke itholakala kanjani le ngoma entathu? Uyasesha nje uthi nje duma ngemali uzovela duma ngemali. Bese ke ucofocofo kwenzeka. Ucofocofo uzozenzakalela. Awusuka madoda. So ke laba bayifuna kuweke bayithola kanjani? Masinike inamba uyathola ku Facebook, uyathola ku Instagram njalo njalo. Yeah, ngiyashaya. Esiqale kulawa abayifuna kuweke ingoma nge-CD, inamba yakhe ithi ithi 076 39 Uphinde futhi ithi 076 39 38 yeah 402. Asiphinde ogcina. It is 076 yeah 39 yes 38 402. Le number ngithi angayisebenza nomuntu ofisa ukuthi ayibandanye nawe esimini sokuthi ke lapha yake abe nomcimbi thizeni awenzayo bese ethi ke cha namudumo ngemali bengafisa ukuthi abe khona is either emahostela noma isenkundleni ezithile lapha abantu abadlala khona ke umculo kaMaskandi njengoba mayi njalo njalo. Iyona impela entholakala yona. Alright, ku Facebook athola ngiyatholakala nje uyasesha nje uthi duma ngemali uzovela ngekho umuntu. Duma ngemali uyakuhlanganisa. Uhlangane nje uduma ngemali uthi nje duma ngemali. Uhlangane. Kulungile ke. Ku Instagram khona? Hayi ku Instagram sengatholakala. Ngisatholakala nje ku Facebook na. Into etholakala lezi zinto zenza ukuthi umuntu abe seyinto etholakala mngani. Hayi ngizongena entweni kancane kancane. Ngena. Okay ke mfethu ke sithi sivale kanje le interview yethu. Ungathini kwabanye abaculi abasafufusa njengodumo ngemali? Engifisa ukuthi nje bacule ngathi singathi uyivukana ngithi legama thiwa lihle kodwa abalifuni abantu abasafufusa. Inkinga abathanda lona yini linjani igama phela uma uvukane
ususaqala ukuthola ukuthi uyanjani. Hayi ukuthi kahle andambitheke emntonyeni kahle Alright, kahle. asibekele igama ungathini kubaculi abasefufusayo. Ngingathi nje kubaculi abasafufusa engifisa ukuthi bakwenze nje ukuthi babekezele emntulweni Babekezele. babekezele. Right. Akukho okudlula lokho kuzolunga. Uyithanda ukuthi uyixhumanise nabantu uthole ulwazi oluningi ukuthi kuhamba kanjani. Hayi. Kuhle futhi wami. Asenze kanjena ke ingoma esakuvayelisa ngayo iyiphi ingoma ongahamba ngayo? Hayi. Noma ngikhipha ngo-track 7 ethi Vuma Moya. Sike singene nje okholweni. Sike sikhole angazi neBhayibheli uyalibona. Phela kudingeka ukuthi uhlezi njalo nje uyakholwa njalo usuhlezi uphethe ikhali njalo uyagiya ngeenduku. Awukudinga eBhayibheli. Uhle siyabonga Duma ngemali mfowethu ngithemba ukuthi ngelanga liyophinda futhi ke ubuyeke uzositshela ukuthi ke kuhamba kanjani. Ithi ingoma ethi Vuma Moya wami. Ithi Vuma Moya. Vuma Moya. Bye bye bhuti wami yos. Hayi ngihambe kahle. Usu